nawo hlomula indawo yokuqala ekubeni-ke uthisha ovelele kulona lonke-ke izwe laseNingizimu Afrika, okuyena-ke uthisha omkhulu wesikole saziwa ukuthi-ke iKwambaza, okuyena-ke uMr Zakhele Xulu. Uthi ufisa ukugqugquzela bonke-ke uthisha omkhulu nakuba-ke bezinze endaweni esemaphandleni ukuthi ungakwazi ukuthi-ke wenzeke inguquko, nakuba-ke uzinze kuyo-ke indawo esemaphandleni, kakhulu njengoba-ke lezi ndawo ziyibonakala ziney'nselelo ey'ningi ey'suke y'dinga ukuthi-ke zenziwe ngenxa yokuthi-ke zinzile endaweni ey'hlehlile nasemadolobheni. Sikhuluma kabanzi-ke naye kulo-ke nje uhlelo lethu emva kokuhlomula kwakhe indondo ngaphansi-ke kwama-award aziwa ngokuthi-ke ama-South African Principals Association Award ebekade khona kulo-ke izwe laseNingizimu Afrika. Angikubingelele mbukela, igama lami nguSimangele, isibongo sami ngwakatshirwa ubukela uhlelo iKaiZer's News Talk. Asigqugquzeleke mbukeli bayingxenye yalo-ke lolu hlelo, sebenzisa-ke iy'nkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa nje umyalezo wakho, noma-ke umbuzo wakho kuyena-ke uMr Xulu ekhona kulo-ke nje uhlelo lethu iKaiZer's News Talk. Uvo lakho mbukeli lubalulekile kakhulu kulo hlelo lethu. Xaphasho kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe kwiKaiZer's News Talk. Asikhalalisele ngaphambi kokuba siqhubekele phambili. Ngiyabonga kakhulu David, sanibona. Kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe. Ngiyazi ukuthi every time asuke sinawe kusuke kukhona umhlomulo osuke utholile. Uyilabo othisha laba ababuyisa kakhulu ithembi, kakhulukazi mangabe usuke ubuka umnyango wezemfundo ubheka nothando lothisha lelibonakala kwezinye indawo lihamba libancane kakhulu, simply because abanye bangene kulo mkhakha ngoba bengenayo choice. But we do have futhi quite a large number of othisha bakhona abayinikele kuona umnyango wezemfundo. You amongst those school principals abayimisele kakhulu. Kuyintokozo enkulu ukuthi sibe nayo kulolu nje uhlelo lethu. Ngiyafuna ukuthi siqale usidobele nje isithombe ukuthi ukuna kwakho ngaphansi kwalama award kusho ukuthini. Ngiyabonga kakhulu ithuba. Ngempela nguZakhele Xulu osuyehlobane eSkomplazi, kodwa ngisebenza ngothisha omkhulu waseNkwambazi Primary School eNgoje. Isikole sethu singaphansi kweso lika umhlolo eMasondo CS Nxumalo kanjalo kuze kufika kwiprovince babuhlumuka. INkwambazi ingaphansi kohlelo kuthiwa iQuintile 1 School. Quintile 1 School isikole esingakhokhi imali ye-school fees, esinikezwa uhulumeni uxhaso ngoba sisisikole semakhaya kakhulu. Uthola ukuthi la ngisebenza khona ngiqala ngonyaka ophelele, mangifika khona ngafika ngathola ukuthi ese-Quintile 1 School izingane zincane, kuleya ndawo kune high rate yabantu abangasebenzi, okwenza ukuthi mhlawumbe abanye ngenxa ukusalela kwe-COVID-19 izimo ezahlukahlukene. Kodwa-ke engifika ngithola khona ukuthi-ke abantwana befike laphana asikuvumele dadewethu ukuthi abantwana bayathanda ukuhlala emadolobheni, but isimo abantwana abahlala kuso laphana abazange beyikhethele, kwangabazali abathanda ukuhlala leya ndawo kwaseyaba khona kumntwana. So umntwana mase Nkwambaza akusho ukuthi ngoba esemakhaya afuna singamnakekeli, akusho besemakhaya afuna singamkhomba izinto ezibalekile. Thina njengesikole njengoprincipal ufuna ngenze sure ukuthi ngiyawenza izinhlelo zokuthi umntwana akafani ezingane zasemadolobheni. So mangiwena-ke unumber 1 uprincipal South Africa yonke, kwangijabulisa kakhulu ngoba ngifike esikoleni eNkwambazi engekho amanzi. Engekho amanzi for past 7 years. Ngafika mina esikoleni, ngafika ngabhala incwadi ngacela ukuthi kube khona amanzi. Ngempela amanzi akwazi ukubuya. Ukubuya kwamanzi-ke azange kube omunye umuntu ubona into encane, kodwa thina emakhaya siyazi ukuthi uthanda kubanzi kanjani amanzi uma engekho. Ukubuya kwamanzi kwenza ukuthi abantwana bengasayi etoilet la omgodi njengamanje besebenzisa ama-toilet aflashwayo. Bekade khona ama-toilet aflashwayo but amanzi ade engekho. So ekitchen osiphekelayo senamanzi manje khona esikoleni. Kanti eqaleni bekhanja nezigubhu kuye esiphethwini, nami nje ngiphuma khona esiphethwini la ngekho khona amanzi. So ukwenza lento lene kusenze ukuthi esikoleni kube khona ukuhlanzeka okukhulu. Abantwana sebeyazi ukuthi uma beqeda ukubuya ema-toilet kufanele begeze izandla, amanzi akhona, akukho lapha waste khona. Ngaphezu kwalokho dadewethu sinengadi khona esikoleni esathi igama layo iNkwambazi Garden Club. Leya ngadi yana siyayinisela nabantwana. Actually sitshala nawo abantwana, sitshala nabantwana, siyanisela. Kodwa inhloso enkulu ukuthi mase kuvunile ukudla siniza abantwana bemakhaya behambe nakudla bemakhaya. And this is important because you're saying ukuthi majority of these kids come from amakhaya hlwempu. Kunjalo dadewethu. Nalokuthi ofuna sifisa ukuveza njengeNkwambazi ukuthi thina esikoleni sisebenzisa sinoxhaso sitholile kunenkampani ekuthiwa iFood and Trees for Africa osilekelele kakhulu ne4 Trees. But-ke esikufundile thina ukuthi-ke thina sipromote kakhulu ipermaculture la khona ukudla kuyikholela khona.
Asikufaka ama-chemicals ku-organic. So ngokunikeza ukudla organic siyakholelwa ukuthi umntwana kuzomlekelela kakhulu ekufundeni. Ngicabanga ukuthi into ebalulekile kakhulu edinga ukuthi ishaywe ihlombe. Ngaphambi kokuthi nje mhlawumbe siqhubekele phambili sibheke ezinye izinto ozenzayo ngaphansi kwaso isikole. Ngiyafuna ukuthi uthathe leli thuba just to look at uthando lakho le-Department of Education. In fact uthando lakho nje le-education lisuka kuphi? Dadewethu ngiqhamuka ngoba ngichazile ehlobani. Abazali bami azange besithole ithuba lokufunda. Baba wafundisa wasebenza emayini, umama wasebenza emaplazini. So ukubezwa bexoxa ukuthi wazi bethi babechaza bethi ukube thasafunda. Ngabe siyakushintsha ukuthi nokuthi. So bese uyafisa ukuthi ngiyafisa ukwenza into angazange beyenza abazali bami khona. So ngase ngiba nakho ukuthanda ukufunda kodwa kakhulu ngoba ngikubonile ukufunda ukuthi kuyamshintsha umuntu. Ngabona ukuthi hasi masimfundisa umntwana uyakwazi ukushintsha. So uma ekwazi ukushintsha futhi akushintshe kuphela yena, kushintsha ikhaya lakubo, kungashintshi ikhaya lakubo ushintsha ngisho nomphakathi wonke ngoba kushintshe kuphela umntwana oyedwa. So ngase ngiba nothando lokusiza abantwana. Ngikhuluma nje dadewethu ukuthi ngoba ngivezile ngiqhamuka Content One School. Kwesikhathi uthi ufike lapha ubona ingane engenasicathulo. So as a principal kufuneka ubuke ukuthi yini ongazama ukuyenza. Sizamile ukwenza kangakuthi nje manje ngiyafisa ukuveza ukuthi sinezicathulo ezintsha ezayigqokwe abantwana abazayiqoqa ngonyaka ozayo. Ama companies amabili adonatile esikoleni izicathulo nje unyaka ozayo umntwana uzobe nabasetha u2 izicathulo unyaka wonke. Okuyi relief kumzali wakhe ngoba nomzali asengasayikhokhe manje izicathulo umntwana kodwa uzobuyelwa ithemba because ukumbona nje uma sidabwe izicathulo ukuthi noma umthuma nje uba ngathi uyenyeza ngoba zidabwe izicathulo zakhe. And I believe even when it comes to performance yakhe in class would not be the same because akasigqokile isicathulo yena yedwa and you have the other ones who are wearing izicathulo. Yes, ukhona osigqokile khona ngasigqokile. Lo ngasigqokile vele nje uma eqala eyibuka yena akameshi nalomunye. So the moment engameshi vele ukuze themba sekwehlile vele. But at the same time akwazi ukuthi kuye hamba usilande ekhaya vele ekhaya sikho. So as a school kunesibuka imizamo ukuthi yini esingayenza ukumlekelela ngempela sikwenzile imizamo bayitholile abantwana izicathulo zabo. Ngicabanga ukuthi into enhle kakhulu lo yenza because it is through your applications that you are putting kuma companies where you are seeing umehluko okhona ngaphakathi kwaso nje isikole sakhe. Ngiyafuna ukubheka ukuthi ngiyazi ukuthi mangabe uphothula umatikile etsheni beyimningi imkhakha obungangena kuyona. But then you chose a specific department which is the Department of Education. Why was it so that you chose specifically a Department of Education? You could have chosen engineering, you could have chosen ukuba udokotela, but kuningi you could have chosen ukuba lawyer, but then you decided to focus kulo mkhakha wa education. Ngiyabonga kakhulu umbuzo ngiphawana. Ngicabanga ukuthi uthando enginalo nokusiza abanye abantu ngoba ila engabona khona ukuthi ngiyathanda ukusiza umunye umuntu noma ngenakho mina engakwazi kodwa ngiyafisa ukuthi umuntu makhona inkinga nayo noma ngazoyixazulula mina kodwa ngimnikeze umuntu ozomlekelela. So ngicabanga ukuthi mangifike esikoleni la ngifunda khona ayemaningi amakhozi ngoba usoshilo kodwa ngabuka ukuthi mangena education yazi education hayi ngoba kuqashwa but kukhona umehluko ngawenza ngempela ukhona umehluko ngwenzile because la ngiqhamuka khona ngiqhamuka high school high school bengenzani khona bengilekelela abantwana ama applications behambe ezikoleni kunamhlanje khona abantwana abaqedile ukufunda university ngoba ngibalekelela nama applications but uNkulunkulu wangithatha wangibuyisa ke primary sekuhlukileke abeka ama applications that afana as high school but nakho kune setup yakhona ethi sina abantwana sebekhona ke manje sibasiza njani ngabo sizothola abantwana ukuthi banento eziningi ezahlukahlukene angiveze dadewethu ukuthi emavikeni amabili adlule ngoba sifisa ukuthi abantwana bethu belingana abantwana abasemadolobheni sicele enye inhlangano noma organization ekuthiwa i-Fire and Rescue ukuthi kifike esikoleni ngithola ukuthi esikoleni sethu bekunama fire extinguishers icishamlilo lokho sisibiya ekhona emaklasini amanye awo agcina ukusebenza ngo2018 amanye awo 2020 okuveza ukuthi as a school noma uthi uyavela umlilo but thina njengesikole asikwazi ukuthi sizokwenza kanjani ngacela uxhaso nama fire extinguishers sawathola basebenzisela onke after that umbuzo usuthi ke asesivisiwe ke azosetshenziswa kanjani ngoba thina sonke asikwazi kwasebenzisa so ngacela i-Fire and Rescue Department yafika esikoleni yafundisa abantwana ukuthi yini umlilo ukhozwa yini umlilo and I'm sure ukuthi amongst these kids asebefundile kukhona sizoba ne-interest ukuthi bafuna ukungena kulo mkhakha ukuba abaqeshile ngifuna sitambe kakhulu mangabe sibuka uthengisa emakethe kulelo phuzu elibalekile mfethu asithengise Kaizer News Talk mangabe sibuya sobe singena kuso ke sigaba sesibili salo ke nje uhlelo lakho iKaizer News Talk oyibukelayo.
Sibingelele mukeli sikomkeleke kusuke nje isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iKaizer News Talk oyibukela igama lami nguSimangele Sibongo sami ngwakachirwa uhlelo loludlala njalo ngolesibili isikhathi sisodwa 7:30 kwintandokazi kabona mkamabona kude wakho i1 Kaizer TV kanti ke kuloke nje uhlelo namhlanje nje lo uyena ke uthisha omkhulu uzakhele Xulu ovela kusona ke isikole saziwa ukuthi ke ikwambaza sinaye ke kulohlelo lethu emva kokuhlomula kwakhe ke ngendondo ngaphansi kwama award angaphansi komkhakha wazo ukuthi ama South African Principals Association uphume phambili ke national ukuba ke uthisha wenza umehluko omkhulu kusona ke nje isikole sakhe kakhulu kanje ngoba ke vele esikoleni esizinze kuyona ke indawo esemaphandleni ngiyafuna ukuthi mhlambe ngaphambi kokuba singene ekuthengeni kusho ukuthini kuwena ukuhlomula kwakho ngale award nalokuthi kuphonsa iphinselelo kuwena as an educator osaqhubeka nokuthi uzinze kuyona indawo esemaphandleni ufuna sikunikezele ithuba ukuthi mhlambe sithi expand on the question ebesikade isikhuluma ngaphambi kokuba sithengise market uma ngabe sibheka ukuthi emva kokutrainer kwela ukuthi ba train kulokucisha umlilo lingakanani inhlanzi manje yothando that you are seeing as a principal ukuthi mhlambe in the near future kukhona azobusa bakhiqiza abacisha umlilo through this a sponsor that you got esikoleni sakho dadewethu ngiyabonga umbuzo kukhule ngibona umehluko ngithole dadewethu ukuthi nami as principal khona bengakwazi ngithola ukuthi even emall uma ngahle kube khona umlilo oba khona akusiyona irresponsibility umuntu actually wonke umuntu uma ebona isign nje ukuthi lapho lesicisha umlilo uyakwazi ufika khona afike enze so okungijabulisile ukuthi abantwana abafundisayo bade bekwazi ukuthi bayasebenzisa besebenzisa icisha umlilo fire extinguisher ngoba into yenziwe bekade kuvuthiswa ithayi lube nomlilo omkhulu bese kunikezwe inganethi ayihamba yocisha ayenze njengoba defundisiwe so okunikeza ithemba lokuthi noma ngathiwa kwa grade 7 kuyasha eclassini umntwana uzokwazi ngekaphume abaleke kodwa uzokwazi ukuthi awucishe umlilo ngoba usefundisiwe ukucishwa njalo umlilo but beside that sibuka manje ngeso ejulile ukuthi ngisho emakhaya ke manje ngisho ekhaya kuma ngathi uyavela umlilo ngeyasabaleke kodwa uzokwazi ukucisha kanjani ngisho emphakathini ngoba kune ikhotha uzokwazi ukuthi umlilo ucishwa kanje kwenziwa kanje ngeke azabaleke ukuthi angawucisha umlilo so this program ayisizi kuphela isikole but isiza ngisho umphakathi isize ngisho amakhala abasuka ku ukuthi uma uvela umlilo bazogwema kanjani siyazi ukuthi azikho izinto ongazenzi zibe nezinselelo yonke into umsebenzi unezinselelo zakhona you are a young I think you are one of the youngest principals that you have in the province of KwaZulu-Natal and I'm sure you manage some of abantu abakhulile kunawe some they are at your age some they are younger than yourself kuza naziphi inselelo ukuba uthisha omkhulu at your age dadewethu kuningi okuqhamuka khona angithi ngesikhathi ungena oba principal omunye uselindele ukuthi uzokwenzani yini ehlukile azanayo but engicabanga ukuthi mina ekungizeka kakhulu ukuthi even though principal even though unikezwe amandla ube custodian of department kodwa ufuneke wehle ulingane nabo labantu because ayikho indlela ongasebenza ngayo ngaphandle ukuthi ulingane nabo ngoba nemo ufika ukuthi mina nguyimthisha omkhulu la ngizozwa ngami namhlanje ngeke uze kusebenzeke so banikeze a chance ukuthi nabo be share ama ideas abo kangaka ukuthi mina ekwambazi bonke almost bonke engisebenza nabo badalana nakunami kodwa ngiyabanikeza ithuba lokuthi uma ngine idea nayo nawe umbone ngeza nawo niyani ubona kanjani angikuveza dadewethu ukuthi ngomhla 9 August this year sibe ne women's day right yes ngayikhuluma nothisha ngathi bafethu kungenjani sikwenzeni esikoleni kungabi semphakathini kube yi-center as a school hosta this initiative ngempela othisha basupport ababakhona bagqoka amaphinifa kwamnandi kangaka ukuthi on that day kwafika ama sponsors sponsorisha umcimbi kodwa one of the sponsors yaqasha one of umuntu owayekhona on site shooting amazwi itlento ukube thiwa thina as a school azange siyilande senze initiative ngabe namhlanje ayikho umuntu oqashiwe ngikhuluma nje lo muntu design contract yakhe manje lo muntu lo uyaqala ukusebenza uzohola through initiative yenziwe isikole ukubambisana nothisha this coming ngomhla 8 December to 11 kune training esikoleni ekhona enziwa uAfgri la khona abantwana abawu3 nomphakathi o3 nami as a principal sofundiswa khona esonezwa khona ama certificates after completion ngiyamazwe ithinto uma siqhamuka ngama ideas as a principal kubalekile ukuthi ubanikeza nje abantu ukuthi bacabanga kanjani bona futhi uma be deviate noma behluka kulento eshoyo musu kuphoqa ngenkani buka ukuthi into abazanayo ingakanani bese nithola i-common ground bese niyadlula lapho ngicabanga ukuthi umlelo ozobalekile kakhulu odlulisayo kakhulukazi kubona abantu abasha ababukela uhlelo lethu sisesikhathini la sika December
siyazi ukuthi abanye baphotholile ukufunda kwabo ngonyaka ozayo ngoJanuwari kumele bahambe bayokhetha imikhakha abazongena kuwona. Umkhakha wezemfundo ubalulekile kakhulu kulizwe laseNingizimu Afrika. Kuningi okusafanele kwenziwe in-as-far-as futhi nayo i-4R is concerned. Kuningi okusafanele ukuthi kwenziwe. If you were to encourage ubukele ihlelo a young person usadidekile ukuthi umuphi umkhakha azongena kuyo, why would you say umnyango wezemfundo ubalulekile ukuthi mhlambe awubheke ngelinyiso uma ngabe ekhetha ngonyaka ozayo? Dadewethu, i-Department of Education i-department enhle kakhulu, i-department futhi eyiyona ekwazi ukushintsha indlela abaphila ngayo. Ngaphandle education ayingeke sibe nayo change because i-change iqala lapha ku-ECD soya lapha kwi-crash wabesiya njalo izihambi izifike e-tertiary. Bengathi mina uma ufisa ukuza kuba uthisha siyakwemukela kodwa ungezi ngeso lokuthi ufuna imali, ungezi ngeso lokuthi ufuna uba rich masinyana, woza ngeso lokuthi uzoyitransforma kanjani impilo yomntwana, ngoba that's a key. Because washintsha umntwana yethu ushintsha ikhala kubo, kwashintsha ikhala kubo ushintsha umphakathi, kwashintsha umphakathi South Africa yonke. Because uma uze ngento ethi wena ayimina nje, because ukhumbule dadewethu ema-primary ayisuka khona ukufica ingane zingcolile but awukwazi njengothisha ukuthi hey jikani ufuna uthola indlela ukuthi ngingabalekelela kanjani. Ungafica ingane eqhamuka ekhaya esimeni singekho right kodwa awukwazi ukuyijikisa. So ufuna ube nothando uma uzongena kuba uthisha, ngoba ngaphezulu kuba uthisha uphinde futhi ube social worker, uphinde kube yiphoyisi sekuthiwa nangu usengitshotshele futhi uyosesha ukubuke nje okunye ukuthi yazi lokho bengacabanga uzokwenza kodwa manje sekuyakuphoqa ukuthi ukwenze. So uma uthisha ufuna ube umuntu onenhliziyo nabantu kodwa futhi ukuthanda kakhulu ukulekelela, ngoba ngaphandle kusiza onye umuntu ngeke kwazi ukukhona ku-education. Ukhona uthisha omkhulu obukela ihlelo lethu uCabhashe osendaweni esemaphandleni. Ziningi inselelo abhekene nazo. Amongst is the one that you're facing in your school, which is the lack of water, which makes it difficult for abafundi ukuthi baqhubeke nokufunda esikoleni. Ziningi nezinye inselelo. What would you say to lo thisha omkhulu omunye usecabanga ukuphonsa ithawula because lezi inkinga ziyaqhubeka? Ungamhlomisa uthini lo thisha omkhulu? Dadewethu, mina mhlambe angiveze ukuthi into engamluleka ngayo uku-identify kuqala ukuthi yini problem, yini inkinga kakhulu, bese emva kalokho ebuka ukuthi yini afise kwenzeke ngalo sikhathi lesi, ngoba eqinisweni lezi inkinga esikhuluma nazo ngeke uzixazulule isikhathi esisodwa. But kufanele ube nendlela ukuthi mina yazi mangibuka ngathiklisha kanje angiveze nje ukuthi ungabinathi namanzi esikoleni ukusenza ukuthi asiqale ukuthi nje saba nengadi. Ingadi bese nayo isebenza kodwa inganeseleki kahle. So okwasiphoqa ukuthi sibhale incwadi sokuthi siyacela isilekelele kwaba khona abaqhamuka abasilekelelayo. But ke ngathi ngiyafisa futhi ukucela uprincipal ukuthi bangaye ubhale incwadi ama-request becele usizo, ngoba ama-companies ngesikhathi mangikhuluma nothi umkhulu ngithi ama-companies ayafana nodokotela nesiguli. Udokotela kaphume ashiye i-office lakhe eyofuna iguli, kodwa usually iguli esuke emakhaya zize kudokotela. Kanjalo ama-companies akhona angasilekelele kodwa akusiwona hamba ethi ngifuna ukunisiza, kodwa kuba yikole ezithi thina sicela usilekelela, sine-program kanje sicela usilekelela. So othisha omkhulu abakujwayela ukubhala, mina ngikubonile kungisiza kakhulu, ngoba ngichaze namanje ukuthi ngaphandle kokubhala angiboni ukuthi mhlawumbe bengakuthola konke lokho, because bonke labantu esikhuluma ngapha abazange bengibone, bonke lesikhuluma ngapha azange sidibane nawo face to face, kodwa through ama-emails, through ukubhala iy'celo namhlanje sesiyazana futhi siyasebenzisana. uMr Zakhele Xulu othisha omkhulu wesikole sazayo ukuthi-ke iKwambaza sikhuluma naye kuloko nje uhlelo lethu, kanti ke sothengisa mangabe sibe singena kusuke isigaba sokugcina saloko nje uhlelo lakho i-Catering News Talk ubukela.
Asikubingelele mbukeli sikwamkeleke kuloko nje uhlele lakho iKZN News Talk uyibukela igama lami kuSimangeli Sibongo sami ngwakatshura sinayike uxabhashe kuloko nje uhlele lethu uzakhele oprincipal esikoleni sezwa ukuthi ikambaza yona ke indawo yasengoje ngayo ephinde yazo futhi ngakuthi ke iLosberg sikhuluma naye ke kuloko nje uhlele lethu ikakhulu njengoba ke ehlomule ngendondo ngaphansi kwayo ke noma ke ngaphansi kwayo ke iSouth African Principals Association sikhuluma naye kakhulu nje begqugquzela oprincipal ikakhulukazi abazinze indawo ezisemaphandleni ukuthi kukhona abangakwazi ukuthi bakwenze nakuba ke bezinze kuzona ke lezi ndawo ngiyafuna nje ukuthi ngibhekela za Mr. Xolo ukuthi ngicabanga ukuthi kubuza uthando ukuthi kwakhona ucabanga ukuthi let me write a letter because we don't have amanzi let me write a letter because abantwana bami they don't have shoes it takes uthando lubaleka kangakanani uthando kulomkhakha waka education dadewethu laphana einganeni especially lezi ezincane because ngisebenze kakhulu high school kodwa kuhlukile indlela engibuka ngayo into manje yase primary la e-primary uyadinga ngempela ukuthi ubathanda abantwana uma bathanda abantwana ilazo futhi ubone khona ke izinselelo ababhekana nazo from izinselelo ababhekana nazo bese uyacabanga ukuthi okay uma kukanje yini mina engayenza ehlukile ukubalekela abantwana so ngikubuka njengento ethi ke kubaleka ukuthi ubathande kuyekele ukuthi baqhamuke njani kuyekele ukuthi baqhamuka kuphi vele nokuba khona kuleya ndawo azange bekhethele abazali babo futhi azange bekhethele so uma esezowafika esikoleni sisicabanga ukuthi isikole siyi center of hope yilandawo kufanele abuyelwe yithemba noma kuthiwa ekhaya bamboni njengomuntu oright kodwa mayefika nje isikole wangena esikoleni ufuna azizemukelekile esikoleni so uthando kuyona ke into ebalekile nokumnakekela komntwana bekade ngikhuluma nothisha ngithi yazi kumele ukuthi noma kuthiwa umntwana uwile noma kuthiwa kwenzeke wawa bedlala mhlawumbe wawa phuma igazi ngaphezulu ukuthi iphephisa kufanele senze sure ukuthi ibandage iplaster usenayo ngoba akumlekeleli ukuthi nje hayi phephisa khehle no asimlekelele i-first aid kit ayibe khona simsize bese ekhane eqhubeka so sifisa ngoba nalo thando lothando sinikeza abantwana angifuna uqinisekisa dadewethu ukuthi nabo balikhombisa kothisha uyazi ukuthi nje einsukwini ezimbalwa endlule ngeke wafika umntwana nje efika no efike phethe ubisi lapha ethisha umkhulu nalo ubisi lakho ngidindile ngaphuma esikoleni nje umkhulu nalo ubisi lakho sengisengelile ekhaya ngakunikeza so was like omunye ubona ngathi hayi into encane nje ubisi but into engiyibukayo ucabanga kwakhe ukuthi yazi sengiqedile ukusenga kodwa umuntu odinga ukuthi ulubisi uthisha umkhulu ngiyomnikeza so nganyamaza lolu thando banikeza lona noma kanjani guaranteed ukuthi nawe bazokunikeza lona. As you are speaking nje thisha omkhulu ngicabanga indaba ukuthi baningi abantwana I will include myself as well where bisisakhulu bubi usabuke esikoleni because you know there is uthisha ubani and you know how harsh they are you know what one mistake you are in big trouble but what you are saying you are creating a new environment esikoleni ukuthi isikole singabi indawo ozoyisaba but you must be able to receive uthando kufane nalezi ikole zabelungu whereby ingane is always looking forward to go to esikoleni because the environment is conducive for the child. I just want you to put an emphasis on that one because ibalekile kakhulu kazi sina abantu bebaleli insondo we know ukuthi kuye ekoleni ke kube into esisabayo sometimes because we know ukuthi teacher sometimes akekho approachable you know one mistake you do sometimes a teacher is going to be harsh kuwena dadewethu uyazi le oyivezayo ibalekela kakhulu siyafisa manje ukuthi ena ezothisha siyikhanda lento ukuthi isikole siyikhaya isikole siyikhaya la kuyafana njengasekhaya la sisuka khona kodwa asiyikushintshe le indlela esikubonga isikole noma uthi umntwana mina ngidiscover enye dadewethu ukuthi yazi abantwana uma banikeza uthando ngoba ngichazile balibuyisa kangaka ukuthi noma ngathiwa mhlanje abe esikoleni kodwa khona the color nje insukwini ethi ufike esikoleni because uyazi ukuthi lapha uyafika ngiyengifike ngidlale nabo ngithi ake ningigqozisa bejabule nje ukuthi khona abangifundisa yona not ngoba ngifuna ukufunda initial but ngifuna ukuthi bekhululeke ngisho not just semena nabo bonke kwenzeka kanjalo ukuthi abantwana bayakhululeka kubo kodwa siyalifuna ukuthumela ivangeli nako othisha ukuthi bafethe izingane lezi ayikho enye indlela esiwenza ngayo sakhetha umkhakha osebenza ngengane so umuntu nje wonke umuntu ophilayo uvele uyalenza iphutha kodwa asingabe sisithi ngoba sekuyingane ke usuyishaya ke sekuyoba njene usuyosha amagama anzima usisikhathi so kubalekile ukuthi ke sikhumbuzane ngoba sanda nje usiba sana kuba khona umthetho khona uyibhela act onqaba ngempela ukuthi umuntu azimthethise mhlawumbe kwesikhathi zimthethisa nje umntwana kanti unenkinga eziningi abhekene nazo so as a teachers need ukuthi si understand isimo abantwana abaqhama kuzo ngijudge so udadewethu ukuthi lo uveza unomntwana kade
nje benecala ekhaya so benecala bekhaya nje bephika into ade beyiphika emakhaya kodwa bese ngihleli nawo mina ngithi asixoxeni bafethu ngempela lento niyenzileni bathi umkhulu into sina siyenzile but sisabile kusho ekhaya ngoba siyazi ekhaya soshawa so kahle into thina siyenzile so nyamaze akube khona leyo mpilo le esho ukuthi noma sebona ngempela ukuthi ulenzile iphutha kodwa mayefika kuwena akube lula nje ukusho ukuthi cha leli phutha ngilenzile ngiyaxolisa sidlulise phambili. Ngicabanga ukuthi into ebalekile kakhulu le oyiveza Mr. Xulu ngiyafuna ukubheka nje la ukuthi uma ngabe igama lakho selimenyezwa ngalela langa ama awards lawa national we expecting ukuthi igama lakho nawe lizomenyezwa ukuthi ube omunye uthisha lapha nohambe phambili ovelele. No that afuqama iqiniso lethi lapha sasegqibeka Eastern Cape sasi more than 800 principals national kodwa ke ababe attendile uma ufunda unumber 3 because I have 3 ama categories number 3 ama places so uma kufunda number 3 kwafundwa into ayifundwa ngayibona ngamishi nayo no number 2 futhi ngathi mayefundwa ngabona ngamishi na because before bizwe kwaqala kufundwe into yakho ukuthi wenzeni esikoleni but uma befunda unumber 1 basho ukuthi school without water for almost 7 years ngaqala recall ukuthi no this is Nkwambazi because Nkwambazi bingenamanzi bekunzima even nambe ngiya esiphethweni negroup so kamanzi abantwana ngoba abantwana badinga amanzi ngeke ngisho kuba ukuthi nje niyazi amanzi awekho kufanele ngireact same time ngendlela epositive so ngabona ukuthi this is Nkwambazi and no ngajabula kakhulu angifuqa amanzi this is a highlight of my life ukuthi ngakwazi ukuthola number 1 nakhona futhi ngisasibabili siwe Friday siyegqibeka so nje umuzwa womkhulu kakhulu ukuthi ngempela kanti into engenzayo bakhona abantu abawazi ukuyibona ukuthi khona into engenzayo. Ndimuphi mhlambe into ofuna ukuthi ikakhulukazi intsha yaseNingizimu Afrika ibukele ihlelo ifunde kuwena as a young principal? Dadewethu ngihlezi ngibatshela nje kanje abantu cela before ngifike lapho kahle kuya kwemigqibeka ngangiye as a speaker ngangibizwe ekuthiwa ngizokhuluma then ngakhuluma then ngathola iaward but ke engifisa ukuveza ukuthi ngihlezi ngithi uma ngikhuluma nabo uma uzakhele wakwaXulu esuka ehlobane eScomplaza because even la ngisuka khona eScomplaza esebenza eNkwambazi okuCantal One School ekwazi ukwenza izinto kusho ukuthi nawe ungakwazi ukwenza because ayikho imlenge yenza kodwa into engenza ukuhlala phansi ngibuka ukuthi yini engayenza manje so uma sengibukile bese ke kakhulu bese ufenza uaction because engikubona dadewethu ukuthi ungacabanga ukucabanga futhi ungabhala into oyicabangayo kodwa uma ungafanga uaction ngeke uzikwenzele lutho. Umyalezo wakho ugcina kubafundi bakho bebukela uhlelo othisha bakhona esikoleni kanjalo nomphakathi okhona lapha endaweni yaseNgoje ungathini nje? Umhlaza wami wokugcina ukusho nje ukuthi ngibafisela uKhisimusi omuhle ngibathembisile abantu ngizofika emakhaya ngizovakasha ngidesho bangilindele ukuthi ngizofika kothisha ngiyabonga kakhulu support because ngaphandle kothisha dadewethu kuyiqiniso ukuthi ngeke kwenze lutho isupport abangiphe yona abazali baseNkwambazi abangiphe yona SGB nama stakeholders amaningi support ngiyithole ku principal abanye nakubahloli ngiyabonga kakhulu umuntu uyathembisa ukuthi uqhubeka asebenze ngekhandla nawo nyawo zayo ngiyabonga. Asibonge kakhulu Mr. Xulu sikufisela inhlanhla nje kulomsebenzi omuhle kakhulu owenza indawo yaseNgoje. Yabonga kakhulu sis. Asibonge kakhulu ke uyena ke uMr. Zakhele Xulu principal esikoleni ke sikhona la isazwa ukuthi ke iKwambaza ebesikhuluma naye kuloke nje uhlelo lethu ukuthola kabanzi ngaye njengoba kade kehlomule iaward ngaphansi kweSouth African Principals Association kulona ke nje uhlelo lethu sifike kona ke amaphethelo alo uhlelo bese kuthulela lona uSimangelo kaChirwa ngama nalo lonke ke ithimba leKaizer News Talk sikhulu ukuthi kehlakala motsa.